Bobaba, bobhuti, amo ngobubanzi bayo ngiyanibingelela ntambama ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Emuhle uNkulunkulu, siyabonga ukusithwala kusukela ekuqaleni konyaka singobaba kwaze kwabalana. Isimo sisihle, isimo sisibi, kodwa uNkulunkulu usithwalile. Siyabonga kulezi nsuku ezimbili ezedlule njengoba sesilokhu siqale lo mthandazo okuwumthandazo weviki lonke. Siyabonga kakhulu kwizikhulumi esezithe zakhuluma ngaphambilini. Namhlanje-ke sikulo usuku lwesithathu lapho sikhuluma ngendoda ekhathele, indoda ekhathele engathola ukuphumula kuKristu. Rest for the weary man, finding healing in Christ. Insuku-ke eziphila kuzo bathandekayo, amadoda abonakala ekhathele kakhulu, akhathele ngokomqondo, akhathele ngodaba ama-finances, spiritually akhathele amadoda and ahlukumezekile kakhulu. Esikhathini esiningi kube sengazuthi amadoda awanakiwe kakhulu ngokuba omubi usekwenzile emhlabeni wonke ukuthi indoda inganakeki kakhulukhulu. Ngilethe nje short testimony. Ngo-2016 unkosikazi uke wakhulelwa. Ekukhulelweni kwakhe kwahamba kwatholakala ukuthi ingane ngaphakathi ayihleli kahle, bayibiza i-ectopic. Okwahamba ukuthi wagcina segula kabuhlungu. Ngikhumbula the night agula ngayo, I tried as a man, I prayed calling the name of Jesus, ngimbeka isandla, kodwa ngangibona ukuthi inhlungu akuzo zingaphezulu ngoba wayejuluka nokujuluka. So leyo nto njengendoda yangiphatha kabuhlungu okokuthi nami ngagula ngaphakathi. Kwaze kwathi-ke uma kusa ngakwazi ukumthatha ngamukisa esibhedlela, ngamukisa eBaragwanath. Ngifika naseBaragwanath ngimfaka kwi-wheelchair, ngimphushela ngapha, ngincenga abonesi ukuthi bam-athende. It was painful, very painful to me. Okwathi mase bem-athenda emva kwesikhathinyana kwatholakala ukuthi-ke ingane ayihleli kahle esiswini, okuyikuthi kukabili kufuneka baseve oyedwa kulaba ababili, okuyikuthi the choice yaba ukuthi baseve yena unkosikazi. Salahlekelwa-ke yingane ngalolo hlobo. Kodwa-ke engiye ngakunaka kwileso simo esinjalo, mhlambe nabanye obaba bavelelwa yisimo esinjalo, engiye ngakunaka ukuthi iningi labantu aliqapheli ukuthi ubaba naye he went through the pain during that time. Esikutholayo sibona kududuzwa kakhulu umama, kududuzwa kakhulu umama, kuzwelwe kakhulu umama. But as ubaba womntwana, noma kuthiwa bekuyi-stillborn, noma kuthiwa bekuwumntwana mhlawumbe ongaka-10, kodwa as a man nawe bese ukhantile ukuthi
sekukhona umntwana. So amadoda athwele kwizimo ezinjalo, uthola ukuthi umama uyaduduzeka, wena awuzukududuzeka ngokuba wena awuyitholanga i-counselling noma awutholanga umuntu okhulume nawe ngaleso simo ukuze ukwazi ukudlula kuso. Siphila kwizikhathi-ke ezifana nalezo zokuthi indoda ithwele kakhulu, zihlobo zami, izindaba zomsebenzi, abangama-leaders ezinkonzweni siyabahlukumeza, the church, the members, siyabakhuluma kabi. As leaders bathwala ubunzima obukhulu kakhulu emphakathini esiphila kuwona. Sihlangabezana nezimo eziyi-challenge ezimpilweni zethu singobaba. Emishadweni esikuyo sihlangabezana nezimo eziba yi-challenge kithi singobaba, nama-responsibilities adingekayo emshadweni okufuneka ukuthi ubaba kube uyena-ke onaka izinto ezibalulekile njengompristi wekhaya. Singabobaba sithwele, singabobaba sinakho ukuphumula ngaphakathi, asinakho ukuphumula engqondweni. Ama-challenges maningi asisarawundile. Ngisho neministry asakwazi ukuthi siqhube kahle ngokuba ijika nayo ibe yi-challenge futhi kithina ngokuba izinto ziningi kubo baba. Kodwa zonke lezi zinto zisinda ubaba eyedwa, kungaqaphelekile ukuthi amadoda athwele ubunzima. Sizithola sigxekwa left and right. Uthola ukuthi vele abanye amadoda segcine senza izinto ezimbi, agcine sehlukumeza, egcine sesenza izinto eziphuma endleleni. Kwesinye isikhathi kubangwa yikho lokho ukuthi indoda ayikutholi ukuphumula. Ithi noma ihlukumezekile emoyeni kungabikho usizo elutholayo. Okukhuthazwa kakhulu ukuthi asisizaneni mhlawumbe singamadoda njengoba bomama bayahlangana bathandaze. Ngabona ngaleso sikhathi kwenzeke lokho engiqeda kukuxoxa, abomama basondela kumama bakhuleka kunye naye bamkhuthaza. Abake bavelelwa isimo esinjalo baxoxa naye bamkhuthaza, bemtshela ukuthi enze njani. Kodwa mina ngangigoqe izandla ngilalele kukhuthazwa umama. Akekho noyedwa owacabanga ukuthi lo baba naye ubuzwile ubuhlungu, ngoba ngabuzwa ubuhlungu kugula kankosikazi, ngabuzwa ubuhlungu bokulahlekelwa yingane. Kodwa kulokho sizithola sisala budengwane singalutholi usizo olufaneleyo. Obaba bathwele, obaba baphila kanzima ngokunganakekelekanga. Kodwa-ke namhlanje uJesu Kristu ethi khona, wozani kimi nina nonke enisindwayo, mina ngiza kuniphumuza. Asisondeleni kuKristu bobaba, sithole ukuphumula, sithole ukuphunyuzwa. Amanye-ke amadoda kuthiwa siye sikwazi ukusiza abanye abantu, sibasiza abanye abantu size thina sisale singenalutho ey'khwameni zethu. Uthola ukuthi sekuba yi-stress futhi lokho, sewubasizile abanye abantu sebejabulile, kodwa wena usala ungenalutho. Amanye amadoda ayakwazi ukusebenza kanzima kodwa akhohlwe ukuthi kufanele aphumule, ngoba lo mzimba lo ufanele ukuthi uphumule, njengoba uNkulunkulu esidala nje wasidalela ukuthi sisebenze kodwa sihambe siphumule.
Ukuphumula ke kuyisipho uNkulunkulu asinikeze uluntu, kuyisipho uNkulunkulu asinikeze uAdamu, kuyisipho uNkulunkulu asinikeze indoda. Sifanelwe yikuphumula madoda, sifanele ukuthi sizinikeze isikhathi sokuthi siphumule. Ukuphumula akusikho ukuthi mhlawumbe you are lazy, ulivila. Ukuphumula kubalulekile. Let us try ukuthi sithole isikhathi enough sokuthi siphumule. Kuthiwa ukuphumula kuyikwethemba, ukuphumula kuhambisana nokholo lwethu njengoba sikholwa kuNkulunkulu. Ukuphumula kuhambisana nenkolo yethu. Ukuphumula kungumuthi, kulikhambi emzimbeni wendoda ekhathele. Ukuphumula kubaluleke kakhulu madoda. Siyamenywa namhlanje nguJesu Kristu ethi, come unto me all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Matthew 11:28 uthi, wozani kimi madoda, wozani kimi madoda, nina nonke enikhatheleyo, mina ngiza kuniphumuza. La mazwi uJesu Kristu uwakhuluma esendaweni yaseGalili, lapho abantu bemzungezile bethwele ubunzima, abanye bethwele ukucindezelwa, ngokuba ngesikhathi sikaKristu kwakukhona ukucindezeleka. AmaRoma ebacindezela abantu ngenkolo yawo, behluphekile abantu, abanye becindezelwe ukugula. Kunzima ngisho nasenkolweni, ngokuba le nkolo yayigcizelelwa kubona bengazimisele, kodwa kuthiwe mabakholelwe kuyo ngenkani. AbaFarisi bebanikeza imithetho enzima. Ukukholwa ngaleso sikhathi kwakungathi kuba umthwalo, kungesona isibusiso. uJesu Kristu thina namhlanje siyambonga ngokuba usibizela ngakuye, ethi wozani kimi nithole ukuphumula. Sisondeleni njalo kuKristu sithole ukuphumula, esibizela kuye njalo, kuye wonke ubaba ozizwa ekhathele. Namhlanje uJesu Kristu uthi masisondele kuye, ngokuba elakhe ijoka lilula nomthwalo wakhe ulula. Ethi, come unto me, come unto me, come unto me. Wozani, wozani kuKristu. Masondeleni zihlobo zami, masondeleni bantu abasha, obhuti, sondelani kuKristu. Kukho konke okusihluphayo singobaba, asingakhohlwa ukuthi ukhona uKristu oye wasibizela kuye ukuze sithole ukuphumula. Kuthiwa-ke leli gama elithi ukuphumula, rest means refreshment, relief, restoration, renewal. Jesus was not merely promising a vacation, he was promising restoration, because tired men need more than sleep, they need peace. Singamadoda asidingi ukulala kuphela, kodwa sidinga ukuphumula ngaphakathi ezinhlizweni zethu, sidinga ukuphumula ezingqondweni, ngokuba asinakho ukuphumula. Whatever is happening, especially nowadays, la eMzansi siyabona okwenzakalayo. Kukho konke lokho okwenzakalayo, indoda izithola ihlukumezeka.
izithola ihlukumezeka ngoba yindoda ehlukumeza enye indoda. Kanti-ke futhi uma kukhona izimo ezingalungisekile mhlawumbe emphakathini noma ezweni, yindoda futhi ezizwa ihlukumezekile okufanele ukuthi iphakame ilungise lezo zimo. Amadoda ahlukumezekile, kodwa uJesu Kristu uqhubeka ethi, wozani kimi nithole ukuphumula. Sanikezwa-ke ukuphumula, uthi uPsalms 127 ivesi ngelika-2, for so he giveth his beloved sleep. Sanikezwa ukuphumula, sanikezwa ukulala. Ukulala-ke kuyisipho esasinikezwa nguNkulunkulu ngoba lo mzimba uyakudinga ukuphumula. Rest is not weakness. Rest is wisdom. God never designed human beings to function continuously without renewal. Even machines require maintenance. Even cars require servicing. How much more the human body iyakudinga ukuphumula. Amadoda amaningi eSouth Africa kutholakale ukuthi asebenza kakhulu, aphuma ezindlini ilanga lingakaphumi, abuye ezindlini ilanga selingasabonakali. Sikhuluma ngabashayeli bamatekisi, sikhuluma ngabashayeli bama-trucks. Ngi-experience-ile-ke leyo kubashayeli bama-truck. Bazalwane, akuphunyulwa, uhambile nomthwalo, and loyo mthwalo kufanele uyofika uma kuthiwa lo mthwalo ufuneka ngo-7 ekuseni noma usuka kude kangakanani, you have to try by all means ukuthi by 7 ubufikile kuleyo ndawo oyodiliza khona. Kungakho sibona sihlangabezana nezingozi, ngakho sibona ama-truck amaningi ehlangabezana nezingozi, kungenxa yokuthi indoda ayiphumuli ngokwaneleyo, ngokuba kuphuzwa lama-drinks lawa, ama-energy drinks. Baphuza ama-energy drink azobangela ukugula. Sibusisekile thina abanye ngokuba siyafundiswa ngempilakahle la eSabatha, okuyikuthi noma ungumshayeli, you try by all means maybe to avoid those drinks ngokuba zibuye futhi zibe yisifo, zibangele isifo emzimbeni. Kodwa sizithola-ke sesihlangabezana nezingozi. Siyezwa imihla namalanga ama-trucks ehlangabezana nezingozi, kungenxa yokuthi umshayeli usuke ekhathele engazange ephumule. Kukhulunywa ngabothisha, kukhulunywa ngabefundisi, kukhulunywa ngama-security officers, ama-mine workers, businessmen, doctors, amaphoyisa, and many feel guilty when they rest. Sizizwa kungazuthi sinecala uma sizophumula, kanti ukuphumula kubaluleke kakhulu. Wonke lamadoda engiwabalile siwabona esebenza busuku nemini, esehla esenyuka, ayasebenza kanzima, awaphumuli physical, awaphumuli emotionally, awaphumuli ngisho nasemqondweni. Kodwa uJesu Kristu uthi, wozani kimi nithole ukuphumula. Kuthiwa-ke ukusebenza kanzima akusikho ukuthi kungcwele. Noma ngabe usebenzela uNkulunkulu, if umsebenzela uNkulunkulu ungaphumuli, that's not the plan of God.
ukuthi sisebenze ngaleyo ndlela noma simsebenzela yena, kufanele sizinikeze isikhathi sokuthi siphumule. Ngokuba naye uNkulunkulu wasebenza waphumula, wayefuna ukubonisa uluntu, efuna ukubonisa amadoda ukuthi kuyaphunyulwa, uyasebenza ubuye uphumule. Isaiah says, "Hast thou not known, hast thou not heard, that the everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, fainteth not, neither is weary." Isaiah 40 verse 38. uNkulunkulu akakhathali, kodwa ukuphumula wayesenzela thina ukuthi sikunake, ukuthi sifanelwe ukuthi siphumule. God rested because he wanted humanity to understand something profound. Rest is holy. Rest is necessary. Rest is part of God's design. The Sabbath is not evidence that God became tired. No, wayelenzela ukuthi siphumule thina singabantu. The Sabbath is evidence that God loves his creatures. Lokho kuchaza ukuthi uNkulunkulu usithandile, wasinikeza isipho sokuthi siphumule, ngokuba kuthiwa umuntu ongaphumuli ekugcineni ukhathala ngale ndlela yokuthi sekungenzeka nokuthi uzushone. Bathi uma bekudiagnosa bethola ukuthi sewunesifo esinzima, mhlawumbe singeke silapheke kalula ngendaba yokuthi awuphumuli. No-Elijah engumprofethi sithola kuthiwa naye wayesebenze kanzima, kodwa wakudinga ukuphumula. Uyabonakala emva kokuba esedifithe abaprofethi bakaBhali, uyabonakala ekhathele, wawa uma evuka lapho, wahamba wayethola ukuthi alale ngaphansi kwesihlahla esithizeni aphumule, ngokuba kubalulekile ukuthi umuntu aphumule. uJesu ke usibizela ngakuye, esibizela kwelakhe ijoga, ethi take my yoke upon you, for my yoke is easy and my burden is light. uMatthew 11 verse ngelika 29 siya ku 30. In Jesus' day a yoke connected two animals. Kuthiwa ke ngaleso sikhathi amajoga, ngesikhathi sikaJesu ijoga lalifakwa kwizilwane zibe mbili. So ijoga ke kuyinto izilwane zithi mazidonsa umthwalo onzima, kodwa kube lula ngoba zisebenzisa leli ijoga. Kuthi ke uKristu elakhe ijoga lilula kakhulu, uma siza kuye yena uzosinikeza elakhe. Uthi nomthwalo wakhe futhi ulula kakhulu, uma siza kuye uzosinikeza umthwalo olula. Sondeleni ke kuKristu zihlobo zami, ulokhu esibize njalo ethi masize kuye, ngokuba sinikiwe singamadoda, sinikiwe igifti yokuphumula. Sifanele yikuphumula emqondweni, sifanele ukuphumula spiritually, sifanele ukuphumula physically. Ukuphumula kubaluleke kakhulu izihlobo zami. uJesu Kristu kungakho namhlanje kuthiwa sithola ukuphumula kuKristu. Singamadoda sizinikezeni isikhathi sokuthi sibe noKristu ezikhathini eziningi. Sifunde iBhayibhili, sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini,
The more we read the Bible, the more ingqondo ithola ukuphumula, ngokuba izindaba zeBhayibheli ziyaduduza, ziyakhuthaza, kuthi noma kukhona mhlawumbe okukusindayo, kodwa mawuthathe iBhayibheli walifunda uzithole konke lokho bekukusinda sekwehlile. NguKristu loyo esebenzisa amazwi kaNkulunkulu ukuthi uzizwe uphumulile. Jesus says, "Come unto me." The world says, "Carry it yourselves." Jesus says, "Cast all your care upon me." The world says, "You must handle everything." Jesus says, "My grace is sufficient." Many people in our cities are surrounded by noise, traffic, deadlines, bills, uncertainty. And yet a man may live in a quiet suburb and still have a noisy soul. Because peace is not found in the location. Peace is found in Christ. You may sleep embhedeni mhlawumbe ophezulu, umbhede odulayo, ulale kuwe, kodwa uzithole ungaphumulanga ngokwaneleyo, ngokuba umbhede ngeke ukunikeze ukuphumula, kodwa ukuphumula sikuthola kuKristu. Asondeleni kuKristu namhlanje, usibizela kuye, uthi wozani kimi nina nonke nisindwayo, mina ngiza kuniphumuza. Ingabe yimuphi umthwalo owuthwele namhlanje? Njengokuba ungilalele ngikhuluma, yimuphi umthwalo owuzwayo ukuthi uyakusinda namhlanje? Inhliziyo yakho nayikhuluma ithini ngalo mthwalo okusindayo? Uke wazama na ukuzisolvela wona lo mthwalo? Uke wazama ukuzisolvela zona lezi nkinga ohlangabezana nazo? Uke wavumela na uNkulunkulu ukuthi akuvuselele kabusha, akuvuselele physical, akuvuselele njalo ngokukamoya? Imithwalo esiyithwele ngeke sikwazi thina ukuthi siziphumuze, kodwa ikhona indoda esibizela kuyona, ithi wozani kimi nemithwalo yenu enisindayo. Ukhona na phakathi kwethu namhlanje odinga ukukhuthazwa? Ukhona na namhlanje odinga ukukhuluma nenye indoda engamnikeza ithemba? Ukhona na odinga umkhuleko, odinga ukuxhunyaniswa nezulu ngomkhuleko? Sondela kunye nami ukuze sikhulume noKristu, sisondele kuKristu, ngokuba uyena oyasinikeza ukuphumula. Thatha isikhathi usemkhulekweni. Reduce unnecessary stress. Phuma ngesango ufune indawo enenature, ufune indawo mhlawumbe elihlathi, ubuke izinyoni zezulu, ubuke izifudlana, ubuke izinanakazana ezindalo kaNkulunkulu. Uzozizwa uthola ukuphumula. Zama ukubuyisana beseduze nomndeni wakho. Mangabe kukhona isimo esingahambi kahle emndenini,
zama ukubuyisana nomndeni kuze uthole ukuphumula. uKristu ukubizela ngakuye uthi woza kimi uthole ukuphumula. Ukhona na ngaphakathi kwethu odinga, ozizwa ekhathele, edinga ukuphumula? Are you discouraged? Come to Jesus. Are you stressed? Come to Jesus. Uthwele imithwalo onzima, woza kuKristu. uKristu ukubizela ngakuye uthi woza ngikuphumuze, woza ngikuphumuze. Namhlanje uKristu usimemela kuye ukuze sithole ukuphumula. Akasibizeli kusasa, kodwa usibiza namhlanje. Ubiza wena ngempela ozizwa ukhathele njengendoda, uthi woza uthole ukuphumula. Uma sesizovala, ngiyanikhuthaza bobaba, ngiyanikhuthaza bobaba, i-health yethu ayikho right, i-health yethu ayikho right. Siyakhuthazwa ukuthi asiphumeni, sizinikeze isikhathi sokuthatha i-walk, uthatha uhambo nje olufishane ngosuku, u-exercise, uphuze amanzi, uzinikeze nje isikhathi sokuzivocavoca emzimbeni ukuze umzimba ukwazi ukuzakha kabusha. The more we exercise, the more umzimba ukwazi ukuzakha. Umzimba uyakwazi ukuzakha ukuthi ma ungubaba ube ubaba, ubukeke ungubaba ohloniphekile. Ngokuba uzobe ungenasifo, uzozizwa nawe u-strong, you feel strong. Ngisho nasekukhuleni uyazizwa ukuthi ngikhulile, kodwa I am still strong. Siyakhuthazwa zihlobo zami, siyakhuthazwa bobaba ukuthi asizinikeni isikhathi sokuthi si-exercise kakhulu. Kwangathi uNkulunkulu onomusa angasihawukela nathi singobaba, asinikeze ukuphumula. Sifundeni futhi ukwethembana uma sikhona isimo ophakathi kwaso. Bheka ubaba bemunye, babe babili, babe bathathu, ongakwazi ukuthi ushere nabo isimo obhekane naso esinzima. Kuyoba lula kanjalo ngokuba omama siyababona bayathandaza ndawonye, bayakhala ndawonye. Thina singobaba sizithola imithwalo yethu isehlula ngokuba ubaba ukhetha ukuthi azithwalele umthwalo eyedwa. Kodwa-ke namhlanje ikhona indoda enguKristu ethi woza kimi uthole ukuphumula. Ngalo mzuzu isimemo enginaso esokuthi lo mthwalo owuthwele, sondela sikhuleke ndawonye siwumukise kuKristu. Kwindawo ngey'ndawo esikuzo asithobeni amakhanda uma sizawukhuleka. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu oyingcwele, uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu ongaphezu kwezimo zonke. Ngalo mzuzu singobaba sisondela kuwe, Nkosi engcwele, sisondela kuye ngwenyama yakwaJuda, sisindwa sinemithwalo. Sicela usenzele umusa, usenzele umusa, usethule imithwalo. Siyabonga ngendodana yakho enguJesu Kristu owayenikezayo ukuthi okholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okunaphakade. Sisondela kuwe singobaba ngokuba Nkosi siyakholelwa kuye indodana. Sicela ukunikezwa ukuphila emzimbeni, sicela ukunikezwa ukuphunyula, sicela ukunikezwa ukuthula ngaphakathi. Nkosi yokulunga, izinhliziyo zethu azikutholi ukuphumula, izingqondo zethu
azikuthole ukuphumula ngezimo esihlangabezana nazo empilweni singobaba. Msindisi olungileyo Jesu Kristu, ngokuba sibizwe nguwe Baba, sisondela kuwe-ke, sizilahlela ezinyaweni zakho, sicela usamukele Baba. Sinama-challenges wempilo, ama-challenges Jehova asifika abenzima ezimpilweni zethu. Malusi olungileyo, siyazilahlela kuwe, senzele umusa. Protect us Malusi olungileyo, sicela usivikele size sibe namandla wokuvikela nathi imindeni osiphe yona. Sivikele Malusi olungileyo lapho sihamba ey'tradini, usivikele kubo bonke ububi, sivikele emandleni obumnyama emkhathini Malusi olungileyo, konke kwehlela phezu kwendoda. Jehova othandekayo, siyacela Nkosi, abangasebenzi yenza indlela Nkosi yami yokuthi Nkosi imisebenzi itholakale. Jehova othandekayo, abafana bethu uNkulunkulu wami bafuna izikolo, uNkulunkulu wami othandekayo, banikeze indlela yokuthi bathole izikolo. Msindisi othandekayo, banikeze i-wisdom yokukhetha Msindisi othandekayo nama-courses okufanele bawenze. Thixo ingcwele, qinisa amabhizinisi uNkulunkulu wami kwabanamabhizinisi, nikeza iplani lempilo uNkulunkulu wami uma sisaphila singobaba. Kubuhlungu Msindisi othandekayo uma sibona izwe lisijikela singobaba, imisebenzi yaphela uNkulunkulu wami othandekayo. Ugcina Nkosi abesifazana sekuyibona uNkulunkulu wami ababonakala kubahambela kahle empilweni, okuyibona abagcina sebeprovider emindenini. Nkosi engcwele, siyazithoba phambi kobuso bakho uma singenzanga kahle singobaba. Forgive us our sins as we forgive those who trespass against us. Msindisi othandekayo, ungasingenise kulingweni kodwa usisindise ebubini singobaba. Malusi olungileyo, sicela usilwele ngwenyama kwaJuda kuzo zonke izimpi esihlangabezana nazo. Nangu Baba Msindisi othandekayo, okhothamise ikhanda phambi kobuso bakho, umthwalo awuthwele Msindisi othandekayo, udinga wena Jesu, ngokuba naye umthembisile ukuthi aze kuwe, wena uzamphumuza. Siphumuze-ke Malusi olungileyo, siyabonga Baba. Thatha le ndawo Msindisi othandekayo, uthwale le message Msindisi ifinyelele lapho okufanele ifinyelele khona. Sikhulekela Nkosi iviki lomkhuleko esibhekane nalo, kwangathi wena ungasihambela phambili, ubusise ngendlela emangalisayo. Siyathandaza Baba, siphakamisela izandla zethu kuwe singobaba, sithi udumo lukufanele ngaye uJesu Kristu inkosi yethu ezayo masinyane. Siyabonga, amen.